Ungamdlisa umuntu ngoba once wamdlisa ugcina ungasamthandi. Idliso lithithizisa umuntu agcine senyanywa nawe wena omdlisayo. So into eyinkinga ngalento yamadliso izinto abantu abadliswa ngazo. And then ezinye izinto abadliswa ngazo mfowethu zinalezi zinto zokuthi siyamcupha. Ngimcuphela ukuthi ipartner yami ingabi sakhona ukuthi ilale nomunye umuntu. Iziphi zona izinto eseyicushiwe lapha ukuthi lo muntu engabe sakhona ukulala nomunye umuntu. Ngizokubalela njengezilwane njengamabhubesi, njengezilwane njengezingwe, njengezilwane njengeinyoka. Ngalesikhathi lento sekuthathwe lamafutha nazo zonke lezi zinto kwahlanganiswa nezihlahla ezithize izimbuna nofudu into ezifana nalezo. Uyalibona ufudu ukuthi uma liqhamuka lithatha ikhanda lidonse emuva. Izinto zonke lezi zinto ezingamanyala ezisetshenziswa yithina abantu abayizinyanga just ukuloya abanye abantu ukuthi bengabi nayo i-enjoyment noma injabulo komunye umuntu kodwa ajabule kuwena kuphela. Ethi mawuthi nomunye umuntu induku vele yawa noma okanye into yakhe ingabe isasebenza. So into afike yenzekeke ngalesikhathi umuntu uyithathe lento wayigcoba lapha ya la igcotshwa khona wasiyohlangana nalomuntu. Do you know ukuthi lesi silwane esinamafutha owagcobe lapha ya siyavuka ngaphakathi komuntu? Uzongifakazela kunabantu besifazana abathi ngiphathwa isilumo esingapheli. Kunabantu besifazane abamitha 14 months aba30. Kunabantu besifazane othi kunenyoka ehamba ngaphakathi bese kuthiwa iyilumbo. Ingene kanjani lento? Ingene ngomuntu onomona obethu ubiyela unkosikazi wakhe. And okubi ukuthi thina abantu abayizinyanga asisabuza ukuthi ngempela lo muntu ushadile yini naye. Uma kufika umuntu nje nemali ethi ngifuna ukudlisa umuntu wami umnikeza umuthi onobungozi. Abantu abaningi besifazane abachithekelwa izisu ingoba idliwa into ezilwane ezangenwa mhla kucushwa lo muntu noma kusetshenzwa lo muntu. Yabona? So lento ngalesikhathi ikhula ngaphakathi iyamlimaza umuntu. Kanjalo nawe owenza kumuntu wesilisa othi angisafuni ukuthi ajabule nomunye umuntu ngifuna ajabule nami, iyamlimaza lento ngoba igcine idle ubudoda bakhe. Akhona amadoda azokutshela ukuthi ubudoda bamvele bancipha babuyele emuva njengengane emayigodola. Izinto ezasetshenziswa ngalesikhathi kuvalwa yena efuna ukuthi ajabule naye. So lento inobungozi kakhulu because indlela okwakuhlanganiswa ngayo kudala ayisafani nendlela okuhlanganiswa nayo manje. Kunabantu namhlanje abaphila nezinyoka ngaphakathi eswini. Kunabantu abaphila nezilwane ngaphakathi ezinyeni zabo ngenxa yezinto zokuthi kwathathwa impahla zabo noma kunezinto ezagcotshwayo mhla kuhlanganiswa nabo. Amadliso ke ahlukene, igaba ezahlukahlukene. Khona idliso la ngenhla, khona idliso la ngezansi, khona idliso nje lokuthi uzochela umuthi once waweqa, khona idliso ozokwazi ukuthi ufike ulichele nje esihlalweni make yangena intombazane iyahlala and then usulalile naye. Izinto zonke lezo zokuganga affect abantu agcina umuntu engasayi-operate yena ngokwemizwa yakhe kodwa asetshenziswe izilwane ezihlele egazini lakhe. Uyasithola idliso ngokuya emsemeni umuntu wakho sidliso esingala sikhona nasikhona ubungozi ubungozi obukhona silashwa njani. Alright, isona sidliso esinamandla kakhulu leso. And abantu abaningi ungacabanga ukuthi uma usubona ipartner yakho isibhampa noma isikushintshela bese uthi ufuna ukuyisebenzisela umuthi awubusasebenza futhi ungamdlisa umuntu wakho kanti umdlisa ngoba usubona ingathi usenempiko usefuna ukukushiya angeke usasebenza. Idliso lisebenza kahle ngama feelings ngalesikhathi ni happy nijabulelana. It's where idliso li operate kahle nalo. Leli idliso elingena lapha ilona linamandla futhi ilona elinobungozi kakhulu. Yilo lele ngithe lidla imizwa, yilo lele ngithe libulala izingane ngaphakathi, yilo lele ngithe livuka libe izilwane ngaphakathi. Uzubona nje indoda uthola ukuthi into yakhe isiyantengantenga, bamshaya ngofudu, bamshaya ngesilwane esithize, bamshaya ngomuthi okuthize okuthiwa imbuni. Uzubona engathi kunento egijima ngaphakathi esinye ingoba kunezinyoka ezithize ezasetshenziswa ukuthi makhona ongenayo zimshaya ongenayo. Lezi inyoka seyiphila la ngaphakathi kuwena. Into efike ebebhlungu ngisho ipartner yakho igcina ingasaku-enjoy because ayisalali nawe wedwa. Khumbula phela lezi ilwane ngalesikhathi zisetshenziswa kuwe abayibhekanga ukuthi it's a male animal or it's a female animal. Ngalesikhathi eyisebenzisa kuwe le male animal izovuka nayo iphinde iyocansini nawe egcine ethi umuntu ngilalwa isilwane esafakwa ipartner yakho the time sithi sikhanda uthando kanti lento siyakudla. Uthi ke lento ilashwa kanjani? Ijulile. Umuntu omelaphi wendabuko kubalekile mayizosiza umuntu ahlole athole ukuthi into eyasetshenziswa kuwe yini ukuze akwazi ukuyilapha. Ngokwesintu sithi iva likhishwa ngelinye. Uma wathakathwa ngofudu kufanele uzuthole ufudu ukuze kulapheke leso sifo esisegazini lakho.
Elokugcina ungamdlisi umuntu because lento odlisa ngayo umuntu ihamba iziphenduke igcina isinyanyisa kwanawe wena osuke umdlisile. So ungamdlisi umuntu, rather do izinto eziright kuyipartner yakho ukuze nizothandana natural, because uthando lokwenziwa alipheli kahle, luphelele ejele, luphelele emathuneni. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Naibo guys, naku bhuti okhuluma ngebungoti bokudlisa umuntu. We know ukuthi there are people labathandzeka ukuyenda lento lena abafuna bobheka mina ngedwa, abafuna amadoda athandze bona kuphela, abafuna ukuthathela amadoda ebantwini babo basebenzise idliso. Uyakhuluma ngebungoti bokudlisa umuntu ukuthi lithando lokufaka lokungetelelwa alisi-right, nigcina nithwalisa abantu utilwane tinyoka because nifuna ukuthi abantu bathandzeni nekuphela. Umuntu agqina besiyoyo ugcine nawe sowumzonda because lo muntu sowumprogramile into being someone wena lofuna benguye, and bantu ngisho bakhudwa about ebungoti lobufana nalobu, but for some reason bantu basachubeka bayadenda letinto leto. Umuntu uthi nje ngifuna kukholwa ngokubona, ubone bantu babulalana, bantu uve nje uthi indoda ebulele umuntu because of into letifana naleti, mfati ubulele indoda because of into letifana naleti. Tidliso bayasho ukuthi adikho right. Ngathi nje umuntu makakuthandza angakuthandaza ngelithando lakhe, hayi lokuthi ulingetele ulifakele, because into leti njalo they always end in tears. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.